0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu. Price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwaMhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Angibelele nganza kwethu uphinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili lemegama ngumphezulu uTuthunga Khumalo bathi elast bona ama-comment. Ngiphinde ngicela ngana kwethu ke ukuthi mangabe usemusha kuleli khasi ngicela nje show uya subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no like no share okuyikhona okukhulu kunakho konke. Nganza kwethu sekulona udouble tint inkosi amagcokama umfana oboyibusa kwesazonda amadexa laphana ke nganza kwethu odlule kabuhlungu engozini nomgwaqo kanjalo nomsebenzi wakhe uGupta Mfokamchunu ngena amazenduduzo kanjalo namanye amacika lokadlulisa kwakukhuluma elaphana enkundleni zokuxhumana nje adlulisa amazwi okududuza emndenini wakubo ke kasicebeke laphana. Umunye wabantu esebaphumela oba laphana bakudlulisa amazwi okududuzeni uMfokamsezane okhulumile naye ukuthi ke udaba yakhulu udumela kakhulu endimeni amaskandi bangabe kudlula abantu abasebancane kanjena ababeke nekusasa eliqhakambile kwezomculo. Ngana kwethu alizokwanda kakhulu nathi video kaMfokamsezane adlulisa amazwi okudabuka malodlule emhlabeni ke kwasicephe noGupta Mfokamchunu. Ngibingelele nje bafowethu uMfokamsezane lobingelelayo ngokudabuka ngidabuke Friday. Sife olombiza sidumele kakhulu ngalensizwa le uSicibe bisemfishane yena kakhulu nakini futhi bisemfishane kodwa bekukuningi ebesikubona ngathi usazokwenza futhi okuhle nasazokwenza kodwa nje bafowethu cha akukho ngisho uqina makunjena. Kunzima kakhulu ngiyabona nje nesimo zingane nomndeni ekhaya ngiyabona impela einkundleni zokuxhumana ukuthi kunzima kodwa nje bafowethu sonke ake siqinene sibambane siye sifihle indoda sibe sonke singamaciko. Ngiyabonga kakhulu.